ngesikhathi ekhethwa le wayephesheya eMangawuke wayengekho wathi bebuya wayoxoxela ubaba omkhulu wathi mntanami sekukhethiwe sekuthiwa ngizoba umholi wenkululeko yesizwe ithi ndlamhlathi kabayekisa kuye hawu mntanami ngiyezwa kodwa ngeke uyibone inkululeko iyobona abantu uyelo mlahlisa ngethemba mhla evakashele eFort Hare kwakune-graduation ceremony kunomcimbi weyifundiswa kuthweswa iziqu wayesemenywa kanti umenywa nje inkosi ilanga noNgalozithe bakhona eFort Hare usethi ubaba omkhulu hawu mnganami ufike ukukhonzela kwakungeyena umngane wemanesho uShembe uyakubiza ngomngane wakhe noma ngeke umngane ikhona insizwa kaDlamini esizwa ngayo kwayayikhonza kakhulu inkosi la noma kade liyephi libuye lithi kubizelele uDlamini angisho uDlamini abakhona bese sihlala naye uDlamini lithi ntombazana abupheka itiye siphuze noDlamini bese phuza noDlamini bese bexoxa kanti bayabuka abefundisi abadala oZakaria Nene noMathi noMqhayi basobe enkosini bathi Nkosi le ndoda ngathi sikujwayele kakhulu wathi ngibonani bathi baba sibona usuphuza nayo itiye kanti wena Nkosi awuphuzi nobuphi itiye wasemhlabeni ngoba wasezulwini ithi hayi bafundisi ngakhathazeki emva umuntu mangizokugcina lapha emhlabeni ngeke ngitotoze ngimenze ngathi umngane wami ngimenze ngathi usondela ukudlula abanye kanti vele siyagcina ithi abanye suke sibalande elahlweni sebenze amasesiqedile bese sibabuyisela ithi nani anikhathaze indaba kaDlamini nina khathazwani indaba kaShembe nina hlinzani ngoShembe nina cabangani ngoShembe miyekeni uDlamini uma kubuhla kwenza kuyoba kuhle kuye uma kubi kuyoba kubi kuye engathi sonke sinakhathazeka ngoShembe amen uyubona umuntu ukuthi bathi sekhathazeke nabanye abantu usuyibuza ukuthi ngazudlinza ngoShembe ubone sekhuluma nangamagama abantu uyibuza kazi ukhuluma nini ngoShembe ubone sezaqambe namanga naye yakhuluma ngayo inkosi ubaba mkhulu amanga beNazaretha eyagcina ithi inkosi uThixo sesiyawafutha asazi noma sayi kowanikela inkosi esicela ukwayeka ngoba kwakusho uNkulunkulu wathi siyawafutha yakhuluma ngawo amanga yathi kufika umfana wami ubaba mkhulu inkosi la wayesengibuza ukuthize ithi ngasekukhulu ukuthi ngiphendule ngiyacela maNazaretha ukufundisa kwakhe angeke umuntu weBhayibheli kakhulu amen kodwa ngifunda yonke amazwi ahlakaniphileyo isho evesini lamashumi amabili nesikhombisa iyakuthola nami mhlawumbe bakhona bayijele bonyathelo bathola amen ifundeka kanje qala evesini ka-27 ithi kwesaba uJehova kuyandisa izinsuku zaphakade zeminyaka ithemba nolungileyo loba injabulo kepha ukubekela kwababi kuyophela indlela kaJehova ingamandla kokuqotho kanti ukubhujiswa kukubo bonke ubusebenzi obubi olungileyo akayunyakaziswa naphakade amen lencwadi bizithi sikufune sonke amen masiphambe kahle ngoba ithi olungileyo akanakunyakaziswa naphakade
Ithi inkosi bewangibuza into ethile ngase ngithi ngeke kwazi ukuphendula ngoba lento ibuza usemncane ayilingani ukuthi ngiphendule bakuza inkosi la ibuza kubaba omkhulu. Ithi futhi ngeke ngikuqambele amanga ngoba wawusukhulile wakudala wayibona lento uyothubaba wayiqamba. Ithi amanga ayisona esikhulu. Ithi noma nina maNazaretha wezizwe. Ithi zonke izona ezenzeka emhlabeni zihlala emangweni. Ithi uma umuntu ezotshontsha kufanele abe namanga. Uma umuntu ezokwenza okubi kufanele abe namanga. Ithi amanga lawa ayisona esibi esidlula zonke izona. Mhlawumbe kulula kuthina abagcwele kodwa ngoba uNkulunkulu ukhona phambi kwethu asicela amanga angasembathi amen. Angasondeli kithi. Wase uba khona lo muzi kangalozinda ingalanga nabasemhlabeni. Wasuba ingcwele njengoba uyingcwele amen. Wasuyaphishika njengoba uphishika. Kodwa abangcwele kunendaba ekuyakhulunywa emzini wakithi waseNhlanzini.